Zulu newspaper bo, ezindaba eshisayo bo, ezindaba eshisayo. Sikubingelele siphinde sikwamukele kwi-channel yethu iZulu Newspaper. Yebo sanibona. Awu. Lena i-channel ehlele ekuphathele ezinohlonze. Ngilalele phela khuluma ngiphethe ikhanda. Ususe omkhulu umsindo omcimbi wokubungaza umuzi kaKing Monada. Lokhu kuza ngemuva kokuthi umlisa ozibiza ngoThabo Make ethi kunomsebenzi awenza kulomuzi kodwa kuze kube manje akakakhokhelwa. Ekuqaleni kwalenyanga uKing Monada wenze indumezulu yomcimbi wokubungaza umuzi wakhe oseDzanini eLimpopo. uThabo Make uthi kumphathe kabi ukubona uKing Monada enza le ndumezulu yomcimbi kukhona bonke osaziwayo kodwa engakhokheliwe imali yakhe. uThabo uthi wenza ama-balustrades ebalcony kanjalo nawestebhisi kulomuzi abiza imali engango-81,470 kodwa uthi uKing Monada wamkhokhela u-29,000 kuphela okumanje umkweleta imali engango-52,470. uthi uKing Monada umcele ngonyaka odlule ukuthi amenzele lo msebenzi wabe eseyathula. uthi uze wabuyela kuyena kulonyaka esemtshela ukuthi akaqale umsebenzi. uthi umsebenzi uwenze uFebruwari uqala kwashaya umhla ka-16 eseqedile. uthi kwakufanele eGoli ukuze athole amaglasi alama-balustrades ngoba uKing Monada wayefuna ama-balustrades ensimbi kanjalo naweglasi. uthi bavumelana ngokuthi uKing Monada uzomkhokhela ngaphambi kokuthi aye eGoli. uthi ngesikhathi esefikile eGoli uKing Monada wamfakela u-29,000 kuphela. uthi wazama ukuxhumana naye ezama ukumtshela ukuthi angeke eze ebuye eGoli engamnikezanga yonke imali. uthi ngemuva kwalokho wabona uKing Monada esefake isithombe somuzi wakhe sekukhona abanye abantu abawuqedelile umsebenzi oqalwe uyena. uthe yize noma kunjalo usayifuna imali yakhe, akanendaba ukuthi abanye abantu bacabangani. uthi akazange asho ukuthi umsebenzi ngeke awuqedele, umsebenzi awenzayo uhlale ewuqedela. uthe abameli bakhe bathumele uKing Monada incwadi ngomhla ka-8 March. uthe kuze kube manje uKing Monada akaze ayiphendule leyo ncwadi. uthe okulandelayo lolu daba ozoludlulisela enkantolo. Wembukeli, singathanda ukuzwa kwakho ukuphawula mayelana nalolu daba. Sicela ukuthi ushiye i-comment la ngezansi, thina sizobe sesibuyela kuwena noma kanjani. Wembukeli, ake sikugoqe lapha-ke besikuphathele khona namhlanje, siphinde sikuthembise ukuthi sizolokhu nje seniphakela njalo izindaba ezishisayo lapha kwiZulu Newspaper-ke. Kanti-ke ungakhohlwa ukuthi usubscribe kwi-channel yethu ebese ucindezela u-notification bell ukuze sizokwazisa njalo uma kunomfanekiso ofana njengalo esiwufakile. Ake siyibambeni khona lapho bese sithi nje salute.